Malume. Sicela mshana. Lalela-ke mshana. Khululeka ngami mshana yezwa. Ukhululeke ngamshana. Ngifuna ukhule mshana yezwa. Ube indoda. Uhlale wazi ukuthi mina nonyoko kanye noyihlo sizohlezi sinawe mshana yezwa. Lalela-ke mshana. Thatha lokho. Make sure mshana ukuthi awuyilahli le nto mshana yezwa. Malume kanti nizosala yini? Khululeka ngami mshana. Baleka mshana uyivikele leyo nto mshana. Baleka mshana. Bewucathi ngeke sikuthole. Sitholile. Phelile amahlathi. Phelile amahlathi. Zofa. Hey wena uphi mfana wakho man? Hey, buyani lo muntu oqhatha namaphoyisa lo. Mfana lo uhleli. Pheke nomfana. Mashi. Hayi ndoda. Hayi ayikho umfana kwambona gijima la. Ehamba nje nomalume la. Mfana omncane. Ufuna umfana omncane. Le. Ushonile manje simphuthe kangazi baleka. Yebo mfana. Manje awusho, uyayithemba lezi nayo ithumile friendship. Hayi. Khuluma. Ah. Babe bengena. Ngathemba ukuthi isikhulu zami le nto le izongithokozisa. Kuyini-ke lokhu bafana bomlungu? Hayi sibhekele uzoyibonela. Awubuke ndoda omdala. Ngathi lo mfana uma esekhulile sekwazi ukuyimela ngokwanele uzohamba la kwami yini evimbile nje kamanje. Kodwa baba ingane sesikhulise kangaka singavele siyijikele nje kalula kanjalo. Savumelana ukuthi lo uma esekhulile seyindoda ngokwanele kuzomele aphume aphelele emagcekeni ami. Kodwa ingane sesiyikhulisile sekufana nokuthi umntwana wethu asikwazi lokuvele simlande. Nkosikazi, asinamali ekhaya uyakwazi lokho. Phezu kwalokho naye lokhu umthwalo ukuthi simkhulisa kanjani. Ungaka njengamanje nje amandla ami lawa angekho okugcina ngci. Ngiyazama ngiyapatanisa phambi kwakho nawe ufakazi uyabona imali ayikho la ekhaya. Akahambe lo angisamfuni. Hawu baba, ngiyacela nje sikunike ithuba umfana akhule bandla ngokwanele. Akakhulile manje. Kumele azophela nomsebenzi uzozimela kanjani dadewethu? Ngidonsa umoya futhi. Bayakhala bathi inzima le mfethu. Bayazi. Bayakhala abantu. Kumele ugive up. Say double M. Ayikhali. Wosi. Don't give up, it's a life. Don't give up, it's a life. Impilo yikofe, impilo yikofe. Oh, don't give up, it's a life. Don't give up. Don't give up, it's a life. Bathi impela yikho mnandi kasi bathi impela yikho mnandi uma kuqoswa beshisa. Tough moshizila futhi rough mungenabani ufuna ukuya phambili kumele ulingise isitimela cause asijika siye emuva ufuna impumelelo kumele ufight impilo ungabi nabantu ubheka impilo nganaka abantu ngamagama bephosela befuna ukukhipha phisa kodwa please ungayingabazi thatha impela nephepha ngomqondo bese uyadlula ngephimbo bese ukhavula khipha amagama athi sithiwe ngempilo nangokuhlaziya didi izithi ezikhangile amandla akho zise singawazi. Yazi nina kunento engingayi-understand kancane la. Wahlezi ubalisa nje wena inkinga yakho vele. Ngike nazibuza nje kodwa ukuthi lo mfana lo owabaleka amaqedo angatholakala ukuthi kuphi njengamanje. Awu. Lo nje. Dala yasifela. Khona bafyazi. Kuqinisile komfana omncane. Khumbula phela. Kune-USB laphana esingayitholanga. Kanti nje umalume Masicelo sayidabula amafa. Kodwa lutho sishayisananga i-USB. Namaphoyisa nawo akasibophi. Okusho kona ukuthi nawo wayitholanga. Phela lapha kunobufakazi bonke obusho ukuthi thina sabulala lo mndeni wakwaZulu. Ngempela zikanzebenzi. Kodwa ke awukade lavele iqinise yabo. Mina okwenje ukuthi ngehlise igazi ukuthi ukhona ovelayo ngazokulungisa njengenjalo yenza. Nakho njalo ekhaya kuthiwa asirelax, asirelax. Usakho wena. Uthi amuze nje ubhuti omdala uthi asidedele igazi. Yini? Selosikhongotha wena. Awukahle. Yabona ubhuti omdala into yakho sisebenzisa nengane. Yes man. Hey. Hayi. Unexhala. Hayi nali ixhala lo udinga induku. Dinga simfake induku nje, simfake induku. Bafowethu. Unkosikazi ngangena noma yini ngabantwana njengamanje. Ukubona ukuthi nehliselele igwebu la. Oh, webafi. Uphathisa umabele namhlanje thala ndodado. Ya, ngithe ngicela dlula abalapho lapha. Ngisafuna nabafowethu kancane. Ngathi yibo ke ababiza njengamanje. Bafowethu, bafihlela amathuba nje. Hayi mina. Hey. Ah, ngicela. Ngiyabela. Ah, yabo, ndodakazi, sisakho omdala kunawe. Mayikhuza umlaleli, yazi? Okay baba, kodwa naye ngikada kakhulu sisi. Hayi, hamba lengane noshintsha, mashini izinto zesikole, yazi? Yes. Hawu. Wangangena nje ndodakazi, uphi ndodakazi? Hawu, nangu madoda. Nana baba uyaphila? Hayi siyaphila nathi bathana. Nize nifike. Wena kawudla ngikweleta. Ngani manje? Okwabashanga matekana. Dalo abashana wena. Hawu baba. Uzongena enokwanda mina kuba wena wawashayo phela. Hayi bo. Inyele ingane. Hayi ngizowawasha nina mateki. Hey kwani. We Ayanda. Ayanda. Ma. Hawu, usheleni manje ubhakhe emotweni. Awuphume uhambe ulanda. Hamba ulande manje. Niyaphila kodwa bobhuti. Hayi siyaphila bhuti. Hayi Yazi mina insizwa kade ikhala ngayo lana. Ngathi uyahlupha nje inkinga kukwena. Hayi bo, iyahlupha le ngane, uyahlupha. Bese nakuthola kodwa okuya ngasethunjini. Hayi. Kunjalo nkosikazi, usisana okwazi nje ukutshela ngasebhubheni. Kumele kodwa bhuti ukuthi ibe ngaleyo ndlela. Yini inhlaba yini yona lapho? Hayi. Kungcono ngoba senikutholile ukuya ngasethunjini. Eyi safa ilanga, hayi. Liyashisa ilanga la emnyango. Yo. Ngikhululeka nkosikazi usekhaya. Khona nangane ekhona-ke futhi. Hawu, kwayona leyo ekhona imina owathi ayifake. Ikhona nje nkosikazi, umina owathi ayifake. Hawu bafu, wena uphi umama nokwanda njengoba ukhuluma kanjena? Hey, kwahle wena bo. Hawu. Awukwahle bo wena yini? Cha phendula umbuzo uphi? Ukhona hawu. Angaya. Kwahle nishadina nazi indaba zenje ezishisayo. Bafa simi siyabuza nawe. Yabo manje bobhuti noma uthi nayimele. Hayibo. Usho lo bhuti omdala yini lapho? Kwani, kwasayena kwani, kwawena kwani. Nawe nkosikazi kwani. Nonke futhi kwani, kwani. Mana, ubaba, ubaba mina nkosikazi kwani. Kwani kwawena nawe kwani nje bafa. Nawe mama wantu mama wantu ngifundele mama kwani. Kwani kwawena kwani. Kwani nonke kwani. Kwani. Ngikutshela kodwa bhuti. Ungenza izinto ngendlela yakho. Sixanxanxa sasekhaya. Yazi baba, kodwa usahlaze busy kulezi iy'nsuku. Ikona kuhle phela lo nkosikazi nje ukuba busy ukhombisa kona nje ukuba matasa. Obheke lo mfana wami la. Uba nini? Uhlezi matasa ngomsebenzi wakho esikole. Mfana wami ohlakaniphile. Ozophasa, ofuza unina lo omzalayo. Hayi bo mama. Yazi uzuseni. Hayi bo, ngiyadlala. Ngathi khona nokhala lapha emnyango. Waphuza umfana obheka. Yazi wena mama kodwa sesikhathi. Ngikubuza bakhona abadala. Yebo bakhona, ungangena uhlale phansi. Sanibona. Yebo sawubona mfana. Ah, kuyaphila. Siyaphila. Oh. Igama lami mina nguSicelo ngwazi ukuthi ngiphuma le eMachobeni. Hawu mfana wami. Uhamba uhamba ungaze uzozofika la maphephethweni bekwa yini? Oh. Yazi ngihamba ngithungatha usizo la angazi noma mhlawumbe ngiyakwazi ukuthi ngithole. Engabe usizo lwani lolo odinga mfana? Oh, amatoho ma. Noma nje ngayimuphi umsebenzi ngiyacela. Ngikathiwa mhlawumbe ngiyaklina phandle ngiqoqa udoti noma mhlawumbe ngiluse inkomo. Uma nje ngizokwazi nokuthola indawo yokufihla ikhanda, lokho kuyobe sekwanele. Ngivuka ekuseni ngiqoqa yonke into kube right. Ligcine ngiziqinisa sokuthi liba kahle impela. Mase vala noma ngingangiholela kuyobe sekulungile. Hawu kodwa mfana kona ekhaya kukuphi ngempela uzohamba nje ufuna amatoho uzofihlisa nekhanda. Ekhaya. Sicelo. Oh. Umndeni wami waphangalala ngisayithusa elikhencezayo. Nhlanhla leyo ngakwazi ukuthi nami ngibaleke ngihambe ngiyohlala kwenye indawo. Yeah. Hayi, iyazwakala mfana. Manje awusho ubuhleli kuphi sonke lesikhathi njengokuthi ubungenakhaya. Futhi ubukeka njengomfana okahle nje ongenankinga. Ukhona. Umndeni wangithatha wangikhulisa. Yize-ke nje kunalezo y'nkinga lezo. Ingakho futhi ngimthathe ngibone kungcono ukuthi ngivele ngihambe. Ngoba nobaba wakhona bengasangidingi, ubephoqa unkosikazi wakhe nje ukuthi ngihlale. Hawu. Ngiyakuzwa mfana. Uzala kudabudabulisayo impela. Awusho. Kona ekhaya kwakuyikuphi ngempela? Oh, KwaZulu. KwakukaNgcolosi. KwaNgcolosi. Hawu, wenkosikazi. Yazi kunomuzi lapha ngaphesheya ngangezwa ngawo ukuthi kwavala ngehlahla kuwo. Ngabe khululeka-ke mfana wami. Sokufihlisa ikhanda la ekhaya. Khululeke mfana. Hey, yazi baba nami ngicabanga la. Kunganjani umfana mase simqhubekise esikoleni aqede ukuze ezokwazi ukuyimela. Simuphe nomsebenzi. Kuzakala kuyiso elihle kakhulu lo nkosikazi. Kona mfana mi esikoleni wagcina ngaba? Oh, esikoleni. Agcina grade 10. Grade 10. Ngayeka ngenxa nje inkinga encane ngangikade ngibhekene nazo. Hayi kuyazwakala mfana wami. Sobona ekuhambeni kwesikhathi ukuthi ngisimisa kanjani. Hayi bekunjalo ke mfana ufike kahle-ke. Engingakusho kona nje ukuthi ufike ekhaya eli-right impela. La ekhaya uyabona sihlezi simatasatasa. Umama lo uyasebenza kanye nami futhi ngiyasebenza. Kanti khona ndodakazi nawe uyasebenza. Yabona-ke nje into ozoyenza wena la ekhaya nje kukini ukhululeke nje mfana wami. Fuyile kunenkomo nayo yonke into mfana wami. Uzosebenza nasegcekeni nje uzobona nawe ungazutshela phela mfana ukuthi wenzeni. Ufuna ukhululeke njengasekhaya. Khululeke mfana wami ukuthi nala emalini futhi ngizokholela. Siyezwana? Imali asiyona inkinga nakancane. Inqobo nje uzoyiphatha kahle mfana wami. Kunjalo mama? Yebo kunjalo baba. Hey, kwaze kwanzima. Baba. Sanibona ma. Hello baby. Awuhlala lapha phansi Thando. Oh, Sicelo. Usicelo lo. Kanti ke besicelo uthando lwethu, indodakazi yethu yokuqala. Oh, oh. So. Yo ma. I'm so hungry. Khona ukudla. Hamba bheka lapha ku-microwave la kudla kwakho ngikubeke khona. Awusondele ngapha ndodana ngikukhombise igumbola la kulo. Oh. Hey ma, ngiyakhula ngiyathembisa ukuthi ngizophatha kahle. Oh. Ngizokwenza kahle umsebenzi. Hayi khululeka mfana wami. Usekhaya lakho nawe la ekhaya. So. Yeah. Bye my angel. Sebenza kahle ne? Hayi darling ngiyabonga. Kwanele. Kwanele awukho late? Osathapi phela uma wakho. Hawu, ma, ade usho nje ukuthi ngilate. Manje ufuna ukuthatha amali. Uzolanda bani namhlanje esikoleni? Obvious ulanda imihla le nto bani kanti? Yini usuqonyiwe yini wena? Hayi. Kunjalo-ke ndodana. Yabona-ke yizo zonke lezi nkomo zala ekhaya. Yabona lo waya. Umehlo. Umehla mnyama. Unolaka. Uyokuthutha kulahle lapha nami ngombhekile. Hawu uyabonakala kusho wena impela. Manje leya ehleli phansi yini inankingane? Usho yini? Leya. Engazathi ibomvu lapha. Iyagula. Yini ubone ngani khona inkinga nayo? Iyagula. Ah phela mina lapho engihlala khona beyikhona imfuyo. Yabona? Futhi ke nje imfuyo iyona nto le ngiqonda kangcono nje yabona. Oh. Hayi phela mekunjalo ke uma ngabe ukwazi unakela imfuyo usuhlanipheke ngempela. Awusondele ngapha ngikukhombise nezimbuzi. Oyimbuzi. Awuligceke nje ukhululeke ikini la. Ubona nawe ukuthi uyazi ukuthi ekhaya. Ungaze phela kuze ukuthi ubona la ekhaya ngalolu phela. Ngisabo. Ubona ke imbuzi sihlala ngapha sihlala. Nasi imbuzi. Khona nenkukhu. Awuthinda. Izona zonke lezi. Ufuna. Ungaze phela kusho mina ukuthi enza enokuthile. Nawe uyobona nje usulungisana ngithi. Ah, khululeka themba mina. Ungakhohlwa mfana futhi ngithe ngizokholela. Awuzokwenza. Yawo nesikhotheni. Andoda andwaza nje ubona singana. Sizomenzeni manje nazo ngisukela nje sekugoduka. Izwe nje lo mfana ekhuluma ekaka. Ye wena. Intombi ushona intombi yakho. Intombi yakho mjidi angazana ntombi yakho mina. Cha no uyelelwani lo. Ye wena, yini senze ilima nesikubonile mina nokwanda lapha senze ilima nje manje. Wena vele yini umshaye ngempama lo mfana lo? Lo mfana udeserve inqindo wena ngishonga ukuthi hlwana nokwanda. He? Hawu bafethu, ningishayelani bafethu. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa noma ngabe yini le ningishayela ngiyaxolisa. Yabo nje kwabona lokho ukuxolisa kwakho. Ungikhombisa wena ukuthi ungenza isilima wena yeso. Hey la, kwenzakalani la? Wenzeni? Ngiyaxolela mfethu bathi ubaleke kabuhlungu nje. Cha uyaphapha usisi. Sukwazi kaloku uzokuva mama. Yo, ngiyabana besizwe nasesitafini. E-staff room ababizwanga abazali. Kwale kancinci nje kuxolele. Yo, benizoba yintoni? Okungcono-ke kodwa naye uSizwe uyaphapha unedrama. Hayi ndiyakuxolela. Yo, hayi masophume kum kuqhubeka ntoni ngabo? Angithi abazali asibalaleli, umjolo uyangihlula mina. Hhayi into ethi mfana nje angihambe ngiyoshona le eyayiduze kwami. Hayi sis. Wena kanjani no-Okuhle? Nilibele izindaba la. Anisebenzi anenzi lutho anipheki. Niyazi ukuthi owabeni basendleleni. Ngiyasebenza futhi mina ngale niyangiphazamisa. Yini seniyagula? Siyaxolisa ma. Nikhuluma ngabafana la. Hayi mama njani na? Vele wena ma bakhuluma ngabafana nje lapho. Aniqhubekeni nipheke bakithi owabeni basendleleni wena. Hamba ufuna. Hawu. Phendula. Unani kwanele? Uyazi sicela, lo ngimlande esikoleni unje. Angazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Akafune ukungitshela ukuthi kwenze njani. Mina ngiyade ngizoyithini leni. Azi noma ufuna sibize ubaba yini ngale ngabe uyasho ukuthi unalo kusiphumulela umbombo la. Oh Thando, ngiyasho nje ukuthi ngiqhubeke kodwa ngeke ngathi into ungayizwa kule nto engiyishoyo. Mawubona mina noma ubona upopa yini wena? Into ekumele ngiyithini mina le. Hlaze ethuli kanjena sicela. Mina ngazi ukuthi into engizoyithini le. Udinga impama lo. Ngelinye ilanga bazomshaya bamkhiphe emazini athule kanje. Hayi khululeka. Ngahamba ngiyolala ngizosala ngikhulume nami boy boy. Soyilungisa le nto. Hayi mhlawumbe sekuyosiza kona lokho. Hayi ngisayolala kulungile. Ulale kahle nawe wesicelo siyabonga. Hayi suka. Yeah. Okwanele. Hayi bani. Uqala bhuti sihlalile. Awuthi right manje le laptop yakho. Yeah. Hayi hamba hamba kahle sisi wami ha. Good night. Hey boy boy. Ushaya accounting eh? Yeah, ngishaya. Ah, incwadile. Yeah. Oba kuwangitshela phela ukuthi udedele u7 kodwa inkomba nkomo. Yeah. Hawu. Uyazi nawe bengizozongithethisa njengalabo kade bengithethisa la. Ah, khululeka nginalo lelo khono lelo. Hamba futhi uyolala kusile kusasa. Ey, ake ngiphozile nje zami. Phela bona bazongithethisa kuze ey angazi kuze kube njani. Siyolala kahle ke nawe. Ngizolala. Into engahluphi leyo boy. Khathazile manje. Abaphindele emuva. Sure. Kanti unalizi nawe wena busisane yoqeda benihlele kanjani? Ukutete kungaka bani vele? Uyadlalela kodwa lapho into omdala. Uba ungilalela siqaleni mhlawumbe ukutshela ukuthi labafana bakhe sibafaka endlela wasaqaleni. Kunje nje nje ibona. Ukutete ngibanga abafike babenza lapha. Uphakamisela Hayi vale. Awu. Wena lizwa ngiqala. Wabona umuntu ufuna uyiqonda yonke into ihamba kanjani. Mase kubuza bavumela kanjani abafana besebenze kodwa wena ungekho. Busisane ngiyakhuluma. Tshelani mina. Le vele sibanjiwe elapha nje manje police station izokhishwa uba. Nike nacabanga kodwa lokho. Nomuntu benijahile uzobemezana la. Wena lizwa ngiqala. Futhi ngabe wena ofundisana ukuthi izinto zenziwa kanjani kulo uma mina ngingekho eduze kwenu. Ngoba kwayena busisane ocabanga ukuthi kwengane na 17 years. Ngixolise umuntu omdala. Ngizokhipha konke lamanyala njengenhlala yena. Xolise mntaba. Ngaxolisa abafuna ukufuna nokuphamisela umoya. Ngiphinde kwenze mntaba. Ya bhuti omdala. Kuzoba njalo. Futhi kunomuntu engimazi osebenza ngaphakathi lapha e-police station. Engakwazi ukukhuluma naye ukulungisa yonke lento. Ukuze silungise yonke lento. Anishayisa ngomoya futhi. Uyibazwile vele. Nga? Uyibazwile. Afuna ukukhombisa indawo yakho ukuthi ngibone. Hayi, hayi, iyobe into emdala. Akusenzi ba. Ayingizamile mina ngahluleka, ngizamile mina ngahluleka. Bola majita. Bola mjita. Hamba. Matsha matsha matsha. Hey, langa langa. Wena uyapha. Kuba wena. Mina? Oh, ngusicelo mina indaba. No, I know. Hayi mina nguPixels, ngivule iblazo yami. Oh. Uqinisile ke manje ngiblazo yakhe. And wena buye ngathi ufike kahle ke la wathola thina. Sabalana ake thina. Siziphathele la. Noma udinga ini la kuthina uzoyithola. Akuthembisa. Yeah, feel free baba. Yazini. Angivele ngigayi number yini nifake la kulo. Hayi ziyasho, thathe Fine. Stress khona izokhala. Oh, ziyasho. Nanazo. Shabhulo la. Awu yini? Man. Ya, hey, nexoxisa ngathi nestart la. Eyi, uyazi ukuthi mina ngumuntu obhizi Oh, yeah. nabantu. Ya, ngiyakuzwa. Bandaka awusho bengingakulindele umuntu ofana nawe la ubekwa yini? Hayi, namhlanje uzolandwa yimina. Hawu. Uma yena ukuphi kwaphela uyena ovamise ungilanda. Na, unyaka ukhathele lapha endlini. Manje ngithe imphumuze nje namhlanje yabo leyo. Manje uyakwazi nokushayela wena. Hayi ite incane lezo khululeka. Hayi ngoba uzongilanda azivele sambi vele ngilambile nami manje. Hayi khululeka sohamba sohamba sohamba. Awu. Masingahamba manje silindeni. Manahe. Awungitshesi labafana labade bekushaya wena. Hawu ume kancane yabo nje manje ngilambile ngifuna ukugoduka ngifuni lo ngixabana nabantu awukahle. Lalela. Ayithi yabo ukuthi angidlali nawe la. Lento engisho iyona. Ngifuna ungitshengise labantu la. Kulungile. Yibo lapho abeza ngapha. Lababili laba. Imali manje ukutshengisa kwami bona kuzokusiza ngani lokho? Hayi khululeka khululeka. Wavele ngibalimaza kakhulu iteki. Na nabo ngathi bayehla kwabo. Hayi lungile. Fundile namhlanje pa. Ah, ngasho kanjalo phela ngoba kuyafunda kodwa eyi. Lento yenzeka izothi ngigcine kakhulu. Hayi wazima. Hayi shayise imoto. Eyi buka nje ke kumfana ukuyibambe kanjani intombi yami. Crush yami, I mean. Eh? Crush yakho? Buka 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 buka. Kwayimancaza lokho mfana. Manje ngiyanqena ukukhuluma naye. Ngizothi ngisakhuluma naye ufike lokho mfana uve kunomlomo. Kuyapepeza. Oh, afuna ukuthi usondele kuyona. Oh, hayi khululeka. Ngiyapha, siqondise kwa. Eh, wentombi. Hallo, ngiyaphila. Hawu, yini manje nangavuma wenze njani? Ah, sikahle. Ah, sikhona nasi. Eh. Wathula usesipolo lo ngapha yena aphile. Anole ngapha phela singakhulumi yabo. Ngathi manje sidayisa amakabishi. Ubafa bazothanda ukunazi. Ya ya ya. No like sabasala abafana bendawo nestaff yabo. Right. Oh, igama mina ngosicelo. Mhlawumbe ningabe ningobani? Hayi, igama lami ngu-Okuhle. Okuhle. Oh, uMavonke. Hawu uyasazi. Bese ngizwile ke endlebeni ukuthi unokwanda lo. Angizwa. Ya uNokwanda ilu. Hayi, okay, kulungile. Hayi, xolela ngibani igama lami. Oh, ngitshele ubafu. Mana-ke okuhle ubungazi vele ukuthi umfowethu lo uyayithanda le nkosazane le. Lutho. And-ke uNokwanda usisi wami. Oh, hawu, yazi ngitshela ukuthi umngane wakho-ke mina. Hayi, beke wangixelela kodwa ngingakhange ngimbane serious. Hawu, ucathi umfowethu bengadlali kanjani ey'tsheni ey'fana. Awadlala manje. Lo muntu amuzwa. Hawu. Hayi, sekumele sihambe. Hawu. Maningi. Nokwanda, ubengicela uphe noma umfowethu ihug nje kuphela. Awu. Ngithi nje kanye nje noma mhlawumbe ngiqabule noma isandla kunga ngiyabona nje ngingalala ubusuku obuhle kakhulu ngiyacela. Uyabona nangathi ifundiso le ithi hand kiss. Oh, hand kiss ngiyacela mama. Naze nafanelana, naze ngathi iy'nyosi zezulu mfowethu. Eish, habi habi. Kwenziwani? Kwenziwani? Ngiyahlanya. Hawu ma, ngiyahlanya. Kwenziwani? Ngeke gazi, ngeke. Yini indaba manje? Bafethu sobuye sikhulume sandini. Yey, imani lapha. Mana yena, imani lapha. Hey. Le, awusithule sibamba. Ubeza la? Ah, na, bese. Ah, ningasabi wethu, khona ubafuna busa. Ya. Kwenzakalani la? Kumnandi ngingakusana ngamahaki. Yenini? Sondela sondela la ngikuze yasi, ngikuze sondela. Akuyo lento icinga. Asisamba vele. Qambusha ilobe, awuyindawo. Wena mfana, angishongo ukuthi hlwana nentombi yami. Wena mfana kahle kahle ungijwayela kabi wena. Wena Nokwanda, bobokha nilande esangweni. Niphathezele nyaphi nje la izansi. Asikhuphukeke. Hayi, angizukwazi ukuphinda emva utata uzawusithatha apha. Habi, shuthi uyagoloza ke gazi. Ngithi asikhuphuke manje. Hey mnumzane, kanti yini isisoka sakho sasha nendlu nenkunzi waphela. Uyasho umama lo ukuthi akayishayi nje ukuhamba nawe. Lalela ke mfana ke, awuzongena la ungafanele ungene khona yezwa. Kanti njalo wena mfana angikwazi nokwazi ngoba sukhama subhadluluka nje sukhuluma. Bayi bayakuwela abafana laba. Ngijwayele. Ngikhuluma nami mina madoda. We baba. Ngikhuluma nawe ngqo. Yes. Asikho isidingo sokuyenza. Ngithe wena asikhuphuke. Hayibo, wenzani? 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 Wenzani mfana? Hayibo kazi. Amandla sisi. Ungazana labantu la. Ngithole kancane komfana. Oh, nese nese ngalento enzalo. Besigaqondile. Oh. Ngizocela ukuthi ungiphe inamba yakho. Ngiyacela. Obani abafana laba? Ngizazi izinto lezi bangale komatata uma ngicabanga. Oh. Hayi kulungile. Yazi bafethu bengicabanga ukuthi nivele songena emotweni sonke sihambe ngoba ngibona ngaze sekukunjalo. Baba sengithethe manje sibona usehlele imoto uzokwata. Ngiyabamba nayo imali. No, ungenathi sanayo imali yokugibela. Ngizobuka ukuthi nenza njani mina. Sisembele. Ah, ngiyabafana. Yebo bafana ninjani? Yeli leli. Kaze kwenze njani nkosikazi? Sicela ivuthe inkosi impela. Ingane zethu lezi. Bathamthu. Wait, did you say one eye? Bhuti manje awusho. Oba manje futhi lapho. Kwenzakalani la? Ngempela. Izini manje lezo silandele zona. Ah, ya iyona le madoda. Kunoviyo umushasha udwebile odinga ibutho engaphezu kwalelo. Hey. Basabancane lapha. UBig Zozo lo nosigebengu lo. Hayi. Hayi, obhuti omdala. Sebenza ngenye indlela. Awusho ngempela manje bhuti omdala. Kushoda bangaki-ke esibalweni sebutho lakho leli okhuluma ngalo laba abakhona kule lemkhwepha lekhona. Hayi, ushoda bathe xaxa. Emva kwalokho kuyosiyenzeka into engiyifunayo mina. Oh. Ngiyezwa-ke mina bhuti. Manje tshela thina ukuthi yini le ofuna ukuthi sishaye ngokuphutha ongaka? Hayi. Khulekani nisazonizekele kumele nikwazi. Kumele nikwazi manje ukuthi le nto le izosilethela imali eningi. Eningi kangangokuthi singakwazi nanokukhipha ubafa ejele. Hayi, washo khona. Isanamukelayo wanxasana criminals boy. Sona abafana abaqaqekile-ke mina usipakapaka. Siswana. Ukhululeka-ke umkhulu thina sizinja zegame izinja zomncancathi ziyamkhonkotha kudala sasiwugumba lo mgodi. Sanibona nani emadoda. Njengoba seshile ubaba ukuthi thina sizinja zegame okhulu. Kudala sophuthi nomhlaba. Siligolide ngezandla. Aniprovele mina ukuthi Hayi ngiyanibona abafana bami niqaqekile. Hayi kulungile. Ntomda uzosebenzela la abafana bami. Kuse bobhuti sicela ukuba indlela mina. Awu yini, usuyobona leli pondo lakho uma kaNokwanda. Wena bhuti omdala avungizela ngobuso njalo. Ningaphinde nenze lento eniyenzile bafethu. Siyazwana? Sorry mkhulu. Khululeka khehla. Hayi hayi akukwazi kaloku. Hayi sisi okosuka apha endlini uyancoma kwakho. Kuqhuba ntoni ngawe? Uyibona into eyenzeka izolo? Wa, usicelo ithi nca. Awu. Usathatha inhliziyo yakho fast kanje? Yho hayi sisi. Yho. Kodwa mina ndimgqibele ethatha inamba yakho. Ufonile? Angazi wayazi cause fanga fangabe ufona izolo. Kodwa khuleka sisi ngomvulo ngomso inoba nguye ozolanda uKwanele kwazi ba. Ya, sobona. Awusho-ke usiza ulaphi ngoba mina sengikhathele ngiphendulana nawe uyakala amadoda akho. Hey, Abaphindele emuva. Sure. Eh. Sure. Khona ukhona umsosha phansi. Wangithusa. Yazi ukuthi uzoyithula wena lezi ngubo. Ngithule mina. Wena. Kanjani manje? Ngoba phela ngayishiya zonke zaphelela. Ah, kodwa ukhokho kumele nibambe madoda. Buka bajabule kanjani. Abasebahle abantu bakhulile kodwa. Bafuzile phela. Awumeki we baba. Yazi ngimzwile izolo nikhuluma lapha nobhuti. Kanti lento yobugebengu aniyiyeki. Ufuna nje ukuyiyeka. Manje ke leyo wena ovonke ikhathaza kabi. Ngoba phela uma ngithatha ukubheka beke yami nabafowethu. Noma mhlawumbe ikhona nendlela ongasusihlelela ngaskipha ubafo lapha ejele. Hayi. Ungangizwa kabi. Kodwa angithi uyazi ukuthi lento yobugebengu ayiphethe kahle. Futhi uyazi ukuthi isikhuni sibe nomkhwezeli. Avonke. Cela ukhululeke sithandwa sami. Njengenhloko la ekhaya mina umkhonto ozohlaba ngala ngizohlaba ngolawula njengenhlali iyenza nje. Wena wakho ukuthi ukhululeke. Hayi, kulungile ngiyakuzwa baba. Yeah. Athi ngibeke ngithule. Khululeka. Athi ngifonele lo muntu. Asuka nini? Oh, hallo. Yebo bhuti sikansiza. Ukuhle. Hallo. Eh, kwenze njani futhi manje? Uhlala lapho nale call futhi manje. Ubani wena? Avele yankuza wazi ukuthi wafika umfana emusambuza ukuthi ngubani. Uzibhele wrong number. Bye. Cima. Cha uhle unginike inamba e-wrong. Uyangijwayela. Dila naye kusasa. Kulungile, othi ngihamba. Tapa amanzi olanda ubaba wenu ne? Uphi okuhle? Usaphumile? Okay, asambeni futhi amanzi leyo. Phuma. Woza. Sawubona Sicelo. Ya, ngiyaphila. Njani? Angikahle. Kukwanele uphi? Basithathisa amacala lento eyenzeka phezulu. Biza ngikhishwa ebusuku ngithathiswa amacala kodwa futhi. Ah, kulungile. Ngisacela ukukhuluma nawe kancane eceleni. Okay, indaba. Manje tshela mina ke nginenamba yasebenza. Ayibo ngingenziswa yini lonto Sicelo? Angazi phela shuthi ngikhanda inyoni nto. Ngithi ngiyafona la izolo bonke enye indoda. Ungibole ifoni yakho ngibheke. Ish, yazi ngenza iphutha esikhundleni sa-3 ngifake u-4. Ncese. Yebo, ubuphuthumaphi? Hayi, wena Ayi. nje mama. Nawe uma usudinga ngako uyangithusa. Hayi, kuthi nawe vele ngizolala mgibela nedoze. Ungangitshela nje ukuthi into ebidala ukuthi uphambanise inamba. Okay, ngiyakuzwa ngiyaxolisana. Hayi, nanzeke lento engicasuka. Yazi vele ungenze nje ngibe ntekenteke. Kodwa tshela mina, undekile kule start kade mina naso namhla. Yebo. Funde kahle. Thanks for asking. Oh, hayi, kungcono. Manje ungathini uma sithola ukuthi ngiyakuthanda mina? Hawu, ngokushesha okungaka. Hey, okuhle utata ufonile uthi uyeza ngoku. Ayibo. Yazi ngempela ubaba wakhe ngimazi kahle kahle. Wona isithombe sakhe ngimbona ngingazi phela ngenza into e-wrong phambi kwakhe. Ngifuna ukwazi ubaba. Eh. Hawu ngibona. Awuneke, azi angazi. Uthi udlula lapho? Uyeza. Ya yagodola kancane. Ya. Nasi. Ha? Eh? Indaba kwenze njani nabo? Yena lo? Ya, uye. Indaba. Hayi, hayi. Ngihambe kahle ya. Okay, ungifonele, bye bye. Oh, ngizokufona ngizokufona. Ngilungisile ithi nami. Za. Hayi ndoda. Lene kulindile mina la ngibopha. Manjani? Yazi Correct. sebesithisa amacala njani? Eish, yabo nje mfethu. Ah, hey, yabo nje sefuna ngibeze umzali manje. Ey, umzali. Yeah, kodwa ngicabanga ukuthi wena ungafitha lapha. Abahle ngesenze lona. Bakhona ukuthi mina simasheni i-olive likulindile. Bathamthu. Wait, did you say one eye? Yazi baba, ukufika kaSicelo la ekhaya kube usizo kakhulu. Buka nje uKwanele, usaqaqekile, usekwazi ngisho ukukhuluma kusafana nasekuqaleni. Hey nkosikazi, yazi ngasho uliphinde lolushoyo ngempela. Yazi engilithandile ngalofana. Uyahlonipha. And enye into hayi futhi ukhuthele ngale ndlela yesimanga. Yazi bekunesu la nkosikazi. Yebo baba. Kunganjani mesingase simsize ukuthi akwazi ukuphemba kahle impilo yakhe afane nabantu bonke. Yazi nami ngeke ngayicabanga leyo nto. Kodwa baba ngibona ukuthi kusayeli kakhulu kwamanje, siye sithi ukulinda. Siqale sijwayelane sisonke. Emva kwalokho sobe sesibona ukuthi kwenzakalani. Qinisile nkosikazi. Yeah. Qinisile impela. Eish. Yazi le nkosikazi namhlanje la emsebenzini. Hey awumi nje usemsebenzini, uyokwenzela ukudla. Hayi awenze nkosikazi umuntu hey. Sifile indlela kunene nini. Kanti wena yini ungakwazi ukuyenza? Ukwazi ukwenza yonke into, ngisho ukupheka pho. Hayi cha uphiwe mfana wami, hayi. Kumele afundiswe noKwanele. Yeah. Hayi Kwanele kodwa mfana wami. Ah, ukhonza kakhulu incwadi zesikole mfana wami. Eish. Mami. Yes baby. Sacela isitolo. Kwenziwani esitolo wethanda lesikhathi? Uyothenga i-time. Hawu Thando, leso khona like i-wife. Sidingo sokusila ngisibona kancane mntanami. Hayi lo seqale into yakhe zokuzula nje. Usuphapha wena. Uyaphapha. Baba, ngifuna ukuthenga i-airtime. Yabo khona into yasemsebenzini ebalulekile kumele ngiyihambise manje kumele ngifone. Ngabe ngithenga ngebhenki manje mama ufaka imali. Okay, hayi. Ayikho inkinga. Kodwa uzophezelwa Sicelo. Sicelo, awunankinga ungiphezele uThando letha isitolo. Aha, khuleka olethe into encane lezo. Sicelo Sicelo. Ngiyabonga baba. Hello ma'am. Ukuphi kanti? Awukade ngikulindile, ngicela uphuthume bandla. All right. Awuphuthume nkosi yami, hayi. Sengijahe kabi. Ngibona. Thanda. Okay. Mama mphephetho. Alright mama. Hayi kade kulindile. Yini manje? Ubani ke manje lo cava bokuhamba naye? Omunye nje ugaxekile ethi uma angiphelezele naye wabona kuyisinqumo esihle ukuthi angiphelezele. Kahle kahle bebe uyaqina lo. Sure mjini. Manje wena inkinga ngikubamba ikhandlela vele noma into zakho. Hayi noma ngingaconsela kumina igazi ngizokulinda la. Amanye amajita. Uright ke mama? Ngi-right njani? Ngiyaphila. Isona sitolo lesi wethando. Sengivele Hawu ngaphila. mfethu, noma ungangishiya ufike ngima ubone nawe ukuthi uthini. Ngathi uzoba inkinga ngempela ke lo mjita uhambe naye manje. Eyi kade kulindile ke mama yo. Ngincese ngizamela wona ukushesha endleleni. Lalela phela akho into engifuna ukukhombisa yona manje. Yini le? Kuthiwa izinto ezinhle ziyalinda yabo. Sona ngicela ukuthi uyilinde. Ngeke, yini leyo? Mhlawumbe ake sihambe sibe u-two siye lapha emotweni yami yabo. Kwakhona ngizokukhombisa kahle. Hayi bo. Wethando. Baba. Yazi angithandi lento yokuthi ubusisana azi zonke indaba yonke umshiyashikwana ekhaya yabo. Kwazi sephela umfana omncane. Kuyaphapha. Hayi. Angingakhululeka wena bafo. Naye kusasa uzokhula. Engizomela akhule aqonde. Ukuthi nje ukuthi simqeqeshe senze isiqiniseko sokuthi konke kuhamba ngononela. Cha, khona kunjalo bafa. Lokhu ubusisana kusasengane. Kanti futhi kuyaphapha. Phapha kakhulu. Ngabamba kunyonyoba lapha emagcekeni akogwala. Ufuna ukukhipha leli zimbane lentombi yakhe lembi. Kwazise phela kaze khiphe ngisho indibilishe emzini yabantu. Ah. Ngatheni bo? Eh ngiyakutshela bafo. Ubusisana la. Ngiyakutshela mfowethu. Ihlaza ngane kababa. Lo. Kodwa-ke kunjalo futhi. Awutshele mina wena noma nalaba nganafika. Ngoba njengamanje ingane isemaphakathi nendawo iyadonyela. Ayisazi ukuthi yenze njani. Eh angobafi. Eh webafo. Yabo nje indaba yami naloyo. Indida. Iyalena lena lena. Ayalena lena. Ayalena lena. Kwaye mina ngazi. Angiqondi kwamina ukuthi into engizoyithini. Yeah. Hayi. Akuze wafika kodwa nangihluphile mfowethu. Hluphile yize kunjalo. Njengoba ubona na umuntu uyaphila. Siphila kamnandi kuthebeleka. Yabo. Baba sicela nje usile. Senza kahle nje samqashula. Sabona kungathi sithathe konke ngokwakhe. Angithi thina siyakwazi ukudlala ekhasi nje. Hayi kona lapho mfowethu hayi uvumelana lapho mntakababa. Senza kahle nje sakusoca ngayo. Sabulala wagundane yakho, sabulala kati, sabulala mbuzi, sabulala mfazi. Yonke into savala ngehlala. Buka man. Siphila buthebelele man. Avo ngakuthanda kwesinye isikhathi ngoba uyacabanga. Kodwa kwesinye isikhathi ungicasule, ungazi. Kodwa ke hayi kulungile. Kwawomenzi bani bona lapho? OZulu omageba bomnuka la. Kwathina la. Wena nje thina ukuthi sikade nomfana nje usisana simqeqeshe kahle. Hayi phuzu lelo bafo. La, uzoba right mfana. How did I end up falling for you? I found myself calling for you. Oh, into the dark I followed you. I Sawubona. Oh, uyaphila? Hayibo, thatha i-hug, i-romance ishonephi? Oh yeah, angiyazi. Ngiyaphila kodwa. Ya, ngiyaphila. Ngiyathemba namhlanje ukuthi nje uze la uzonginika ucela inhliziyo yakho. Hawu, ujahe mina, ave ungakwazi ukulinda. Awu, mama, hayi ukuthi mhlawumbe ngijahile, yabona. Awuthi nje hawu sekukaningi ngikhuluma nawe efonini, lube lungishaya indiva. Noma mhlawumbe ufuna ukuthi ngikuphindele yona le nto ade ngisho phambi kwamaqaphela akho. Mhlawumbe ungaphinda, ayikho inkinga. Oh. Yabo kahle kahle mama sasikhuluma nje iqiniso. Angikuthandi mina. Yabo. Kodwa ke ngiyayifela nje ngawe. Yo wazangithusa, cishe ngisina inhliziyo. Awu yini imiswa yini? Kodwa ke serious sasikhuluma nje iqiniso mama. Mina ngiyakuthanda ngempela. Ngiyazi ke mhlambe baningi abathembisa ukukuthanda bese bayiphula inhliziyo yakho. Mina ke angiyona leyo nhlobo. Cela unginike ithuba. Masikhonza mavonkiya. Leli lancelisa umntana ngaphesheya komfula. Cela ukuthi ungivumele izindlale phansi njengocansi wena-ke bese unyathela kimi. Uzazelaphi ithakazelo zami? Kunomunye ubafo bengihlangana laphana emachubeni. Manje bengasiqondisi lesibuko sakhe noma bethi ibhele noma bethi bele. Ngathi angitshela ithakazelo yabo. Wayeseyangitshela-ke ke hayi ngazizwa ezinoju nami izinambitheka kamnandi. Angazi-ke mhlawumbe kwakusho kona ukuthi ngihlangane nomuntu onjengawe. Hawu mina bengicabanga ukuthi mhlawumbe bekusho kona ukuthi ngelinye ilanga uzohlangana nentombi yakho zonke. Hayi bo, usho ukuthini mama? Ngabe uslow yini umageba? Cha phela mama ukuthi akazi ukuthi noma ngigiya noma ngenze njani noma ngihambe ngolanda inkomo. Hayi wazi kavele kade ngiyakutshela. Ha cha mama ngiyabonga. Ngiyakuthanda ke. Hawe. Umkhulu nje ulethe leli phasela lakho. Oh, kade ngi Yini manje lena? Hey, hayi this. All right, Uma. Sisathi uyikhipha kancane. Sisathi sure ufuna ukuhamba nathi? Hayi angakwazi phela unqaba unqaba angakwazi unqaba. Nakanjani sihamba naye? Awu Suka nje sicela sambe ngempela futhi. Namhlanje futhi time phela awuyiniki mina ngithi ukuyibamba kancane. Engikwazi ngihamba. Kufanele kumele ngiphuthumele khona fast yabo. Ya kodwa khululeka next time next time uzokhala. Njalo bathanda singamphophi umfana. Mfana lungile uyitike nje ukhululeke nje sekhaya lapha khona ukudla yonke into ikhona. Asambeni mathanda asambeni. Hambe kahle. Udla mfethu. Ngiyalambi. Sambe ndodana yami. Hamba baba. Jabula nkosikazi ukuhlala umndeni wami wonke nje uphelele. Cha kuthinta leya ndawo ngaphakathi ekujuleni ebilini zenhliziyo yami. uNkulunkulu mkhulu baba, ubani owayazi ukuthi namhlanje sobe sihlala kwisithabathaba esikhulu kanje, silomuzi omuhle kanje, ngibonga wena Mageba wami. Cha bo wakwami, ngikutshela konke lokhu amabhizinisi, umuzi, abantwana ngabe akukho uma ukuthi wena ubungekho eceleni kwami thambo lamathambo ami. Awu baba, sewufuna ngincume manje, kukhona ney'ngane la. Weba, kunesicelo la. Yes. Ngempela, ima umalume ubuya nini vele kulesonto? Uthi uzobuya ngempela sonto uma ngizwa. Oh, okay. Kuwe nkosikazi sebenzile laba. Ngempela baba. Wait, kom. That's talk to the ready? Oh, wait, wait. I know, go. Hayi phela ngathi amawele ngiyakutshela. Baba, khona balindele namhlanje. Hayi, hayi lutho cha. Awuvuli. Ma. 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 Baba baba. Awu kodwa sikhonza mfethu manyala mani la usibukisa wona. Eh manyala okunuka wena. Wazinga manje. Ufuna kubonise mo. Eh umnandi la. Sesinema. Oboza no no popcorn. Asizoba-ke nodeke la ngoba le nto sakutshela kusanesikhathi ukuthi enze kanjani. Wena umhlongandlebe wakho wena ungcono wenza ngendlela yakho. Shintshile-ke izinto njengamanje seyigangile imikhiye lomhlathi. Le nto sizoyenza ngendlela yami. Usesana? Ntomdala. Ayibona le nto. Mina-ke lamaphepha uzowasayina usho ukuthi onke amabhizinisi akho sekuzoba ngawethu okusemthethweni. Sizwane ngani? Futhi le nto yakho kuyitshena ukuthi ukleva wena iyangicasula ngoba uma ngikhumbula kahle mina nawe savumelana ukuthi la mabhizinisi akho sizohlukanisela 50-50. Kanjani manje? Ngoba into engenze ngibe phezulu kangaka yingoba imfundo yami ifike la engafikanga khona eyakho. La ngikhona kungenxa yobuhlakani bami futhi. Uthini pho ngaluthumelweni lokho esavumelana ukuthi sizohlukanisa emva kwala mishini esayishaya? Ngikhuluma nje nawe njengamanje ubafama usejele. Yazi asibonisani nje ngithe sisayinela amaphepha njengamanje. Angeke mfowethu ngikwazi ukwenza lokho mina. Tshela mina. Amashezi namanje awafuna ukudayisela wona. Abe, amashezi akhona Ungafika usikhombe ngesibhamu la masuku uzofuna amashezi. He. Hey bhuti omdala, sengathi lo khulumela safuthi ngeke Somele simfundise sifuna ngasoza sikhohle. Hayi kanti ungakhululeka ulizwe yakwazi okumele kwenziwe. Hawu shintshweni nje mnyama sathane. Sho khona. Kusema siliva. Siliva. Shayisa la. Sheshe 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 sheshe. Kuse. Khulumela safuthi. Umqopoze nje yami. Usayini Mageba, naku umndeni uthi ufa phambi kwethu. Okay mntanami kulungile. Sekwanele ke sengiqedile. Sekwanele. Sekwanele. Bona ngathi kwanele. Bona ngathi kwanele wena. Yebo wena. Musu kwenza imizamo ekubolile, sizwana. Futhi letha la leyo foni. Ifusek wena. Fusek. Hayi. Sibonge ke nsizwa. Naye nje manje into ezongenzela yona. Uzothatha nangomakhalekhukhwini wakho. Wonke amasenti asebhange lakho uwathumele kwibhange lami. Anganekho ukuthi ama-point sangakwena. Akwazi kube zikhendi ke baba. Hayi hayi okay bafu kulungile. Sekunjalo bafu. Awuzweke. Awu indoda Mageba. Indoda. Ayikushiya umndeni wakho ngokuthula. Uyinsizwa. Awuzweke. Hayi. Awuyimfo kaMageba. Uyindoda engayethemba. Sengizokushiya ngokuthula ke nomndeni wakho. Ake ngiyazi. Uyinsizwa. Ake niqothe imoto nasisekelo. Awu kanjani manje? Kuse. Nje mnyama sathane. Ngathi labantu abaphelele. Bona bonke laba. Sabaphelele. Cha no. Usasho lokho. Ubu usicelo nomalume wakhe. Noyazi noyinsizwa nisize mina. Angingena amagumbi namagumbi. Ngiphuthuze konke. Nenze isiqiniseko sokuthi anishiye ubufakazi. Masilive, awubize laba ozalweni la ngaphandle. Mina noLizwi njengamanje sisaphuthuma endlini. Sho khona, sho khona, sho khona baba wami, sho khona. Sambeni noyinsizwa.